Umqeqeshi we-Orlando Pirates usechaze ngesinqumo sakhe sokukhipha umdlali wasesiswini onekhono uPatrick Maswanganyi esombeni sokuqala sesemifinal ye-MTN 8 bebhekene neMamelodi Sundowns eLucas Moribe Stadium. Umdlalo uphele ezibambene ngo-1-1 okuholele ekutheni ama-Seropas anqobe ngo-4-1 sekukhahlelwa ama-penalty. iSundowns ishaya igoli lokuqala ngo-Ingram Reyners esombeni sokuqala, kodwa umdlali wePirates osefomini uKamohlelo Sebelebele washaya igoli lokulinganisa ngesombe sesibili, okumenze wahlomula ngendondo yokuba ngumdlalo ovelele. Lo mdlalo bekubhekwe kakhulu ube usuye emapenalthini, lapho unozinto wePirates uSipho Shane abeyiqhawe ngokuchitha amashoti amathathu ukuze iqembu lakhe lingene kwamanqamu. Lokhu kungokwesine kulandelana kowamanqamu sebenqobe isicoco se-MTN 8 iminyaka emithathu ilandelana. Emzuzwini obalulekile kulo mdlalo, umqeqeshi ukhipha uMaswanganyi ngomzuzu ka-38 wafaka uBandile Shando, kulandela ukuhlehliswa esikhundleni uSebelebele esuswa kwesokudla emuva wabekwa endaweni yokudla. Lo mqeqeshi waseMorocco uchaza ukuthi uMaswanganyi ongumdlali weBafana Bafana ukhishwe ngenxa yokuthi ithimba labaqeqeshi libona sengathi akenzi kahle. Lo mqeqeshi wake waba ngumdlali ngokwakhe uthe kujwayelekile ukuthi umdlali abe nosuku olubi. Ugcizelela ukuthi lesi sinqumo asisho ukuthi uMaswanganyi ungumdlali ongemuhle, wathi usakholelwa kuyena futhi uMaswanganyi ube ngumdlali obalekile eqenjini iminyaka eminingi. Uyazethemba ukuthi lo mdlali uzofaka isandla kakhulu emidlalweni ezayo akhuphula amasokisi.